That there will be no blockage as the rivers flow, no sabotage, no hindrance, no vaulting and vocal crafting will protrude as the rivers flow. That no demonic force and power will hinder the gushing and the cascading of the mighty waters that flows. I pray for your spirit to have a free course in our midst, consume us until we are ashes, until there is no us but you. It is in our heart today ukuthi sithi khula wena sinciphe thina, sicwilise kungaveli thina kuvele wena. It is our prayer that you may consume us until there is no us but you in us, until there is no us. It is our prayer that we become inextricable, synchronized and intertwined with you until we are dissolved. Dissolve us in you. Simoshe siqede. Qeda ngathi. Qeda ngathi. Cishe saphelele esonweni. Cishe safele emanyaleni. Sala sewenza nawe qeda ngathi. As your word is about to proceed out of the clay vessel, we pray. In Jesus' name, amen. Hey, angihloniphe kakhulu bazalwane. Ebusukwini bethu ngihloniphe the presence of God that is so gargantuan in our midst, and the weight of his presence cannot be measured. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osizwele ngalobu busuku that we may come and bask in his presence. Thank you for a conducive, crystal clear, translucent atmosphere for whatever that God intends and purposes to do. Angihloniphe i-timer lingakangeni phakathi kwethi already. Sihlonipha kakhulu abefundisi bonke abakhona endlini, worshippers, protocol at large. Yeah, now I'm frustrated. Gracious God. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Cela sifunde verse number 9. Kepha nina niluhlanga olukhethiweyo, ubupristi obobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abazuziweyo, ukuze nishumayele ubukhosi balowo owanibiza niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Cela uphinde futhi. Kepha nina niluhlanga olukhethiweyo, ubupristi obobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abazuziweyo, ukuze nishumayele ubukhosi balowo owanibiza niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Oh, precious God, we praise your name. Lay our crowns and worship. Oh, glorious God, Glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Your word is alive, Oh, hallelujah. covered and immersed in power, divinely purposed to accomplish and to prosecute your agenda today. Use it for your will, to the glory of your name, now and forever. Amen. Oh, glorious God. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Cela siqhubeke lapho besigcine khona izolo. Besikhuluma nge-effective priest. Sibonile ukuthi u-1 Peter 2:9 usibiza ngabapristi. Revelations 1:5 and 6 declares us as priests. Revelations 5 and 10 in the same notion. But ngifisa ukuqhubeka sikhumbuzane ukuthi there are four stages, realms and levels of an effective priestly life or priest. For a brief recap, sivumelene ukuthi umpriest is a boardroom of God where God makes decisions, holds meetings. Sibona ngomuntu ngaphandle ukuthi lento ayenzayo akazenzeli khona bene-meeting waconcluda kuye. Savumelana ukuthi umpriest is a human being that parades between the heavens and the earth so he can relate with God as he relates with man. As I said again, the first and the very foremost, the prerequisite, the initial step stage of an effective priest, certain priest must be born again, must be saved. Upon that, let me give you two or three things further. Ukuthi why one must be saved. Ukuba saved, ukuba born again gives you authority, power and advantage. Uma oshadile e-applya kuyaye kubuzwe ngepartner yakhe, sometimes may decline wakubuze, "Can't you provide us with your spouse's documents?" Approve ngoba usene partner that earns a buying power on his name. Uyena obezokhokha, decline akuse uyena ozokhokha noma ese approviwe, kodwa the second person gives the first person an assurance, a credence, a certitude, amandla ukuthi into obungakhona ukuyenza uwedwa usungayenza nami. So usalvation uthi izinto ebezikuhlula uwedwa uzoyihlula mase unami. Ingakho ke usalvation ebalekile. Further, akusithina sonke esizalwa emndenini eright. Eminye yemndeni yethu are staunch, stubborn ritual performers. So uborn again lo, uma kwenziwa lama rituals sifaka sonke as the surname. Uma lama rituals engasenziwa ayazidlela kuma members efamily, noma ama members efamily kade engawenzi wona, kodwa ngoba bekwenziwe ekhaya kuyazidlela kwabaphilayo. A covenant that was fed through the blood, uma ingasalithola igazi imuncela abaphilayo, basebenza imali bangayiboni, akudli bona, kudla ama covenant asekhaya. So usalvation ke usinceda ekubeni i-bridge between us and those covenants to nullify so that we can gain our freedom. Mhlambe ngiqhubeke ngixoxele ukuthi an oath that was taken by a family member ifaka the whole family. It lives, it reigns to a point that it becomes, or rather it gives the enemy an upper hand yokuthi noma nini sitha singathatha noma yini noma ubani, ngoba somebody is no longer paying the dues. So usalvation usibambela isandla esidla from an altar that our family may have been initiated to. So abanye bethu la endlini did not do anything wrong to deserve the brokenness of their lives. It may be the family member. Family member has a right, according to Judges, rather Joshua chapter 7, uzofica indoda okuthiwa uAkhane ifica isiliva negolide, the accursed stuff. Wayithatha lezinto eyithathela yena nefamily yakhe, wayifihla etendeni, kanti lezinto iqalekisiwe zizodla abaphilayo. Further, if you carefully screen the text, it will let you know ukuthi ngalesikhathi uJoshua ethumela abantu bayocheck izwe lase-Ai. Babuya ne-conclusion ethi lincane kakhulu leliyazwe, ungayilethi army yonke, letha 2 to 3000 men. Thina besinqoba abantu abaningi, ngehlulwa abantu abancane, kanti namhlanje kunomuntu othatha into zangaphandle wayifaka etendeni, abasekho right. But further izokutshela iBhayibheli ukuthi bahlulwa, kwafa amasosha ebulawa yinto egqitshwe etendeni lomuntu, kodwa kwalimala abaphilayo. Sometimes izinto ezisetshenzwe zagqitshelwa thina zidla thina abaphilayo. IBhayibheli lizokutshela ukuthi uma behlula, uJoshua weza wabaska in the presence of God until late, wadabula ingubo, wabuza, "Sihlulwe kanjani abantu abancane, sinqoba abantu abaningi?" Ithi iBhayibheli, "And the elders of Israel came and joined him as he seeks the omens and petitions to the Lord." Ithi ke iBhayibheli, uNkulunkulu wakhuluma wathi, "Hayi, nihlulwe ngoba nonile, kukhona olande izinto eziqalekisiwe, leso siqalekiso sidla abantu benkambu kaIsrayeli." Further ithi iBhayibheli, uNkulunkulu wathi bamise ngobobuhlanga babo, bese kuzophuma ngama-families. "We will cast lots until ifamily nomuntu ogangile ivele." Yavela ifamily ka-Akhane, u-Akhane waba exposed. But listen to this, ithi-ke iBhayibheli, uma kuvele ukuthi u-Akhane wenze lento, kwathiwa akabanjwa yena nomndeni wakhe o-innocent, abulawele ukuthi into eqalekisiwe ayifihlile idla imindeni yabantu. It's okay, it's okay, sothandaza anytime soon. So lo born again, lo salvation usinceda to vanquish and to subjugate protruding over izinto ezenziwa singakazalwa ezinamandla kwabazelwe. I want to recommend to everybody present in this house, you must be born again. Ngiyakwazi isonto ulamukele. Cela ke udlule esontweni ke wamukela uJesu. Ungamenzi inkosi abe inkosi nomsindisi. Ngiyacela, ngicela wamukela uJesu. Okunye kuyi-advantage ngoJesu, ithi iBhayibheli abantu bendawo, in the book of Acts, they knew that the disciples were unculturated, unlearned, they were barbarians. Ithi iBhayibheli, after Jesus and the Holy Spirit, they were different to the point that they became a point of discussion. Kodwa siyabazi abafundanga, bangamaqaba, kodwa indlela sebeyona, listen to the conclusion, they must have been with Jesus. I-conclusion ayithi babuye enyangeni, ithi kade benoJesu. Mase behlakaniphe kanjena, it means Jesus was part of their meetings and their fellowship. So uborn again will grant you access on things ezihlula abaningi, zifike nakuwe, wena uhlule zona. Usalvation will give you speed to run and never get weary and never deplete and deflate and never get tired. Salvation will give you anointing to hold on even when holding on is no longer an option. Salvation will give you the agility, the dexterity, the ability to cling on him noma ungasamboni, ungasamuzwa, unamathela ungasamuzwa, umlandela ungasamboni, umfune engasakufuni, umcinge engasenandaba, azabheke ngakuwe. Manje ngifuna ukurecommenda kumuntu la endlini mhlambe okipitile, kumuntu la endlini mhlambe uhambelana, umuntu la endlini osebuhlungwini bempilo, nomuntu who is online. viewing us at this hour. Cela ukurecommenda kumuntu ocebile ongilalele, umuntu ophuyile ongizwayo, Jesus is Lord. I recommend Jesus. Abanye berecommenda lento engenamngozi, ngithi mthatha kanamngozi. Angiphinde. Abanye behamba bolanda izinto ezinomngozi bethi ayinamngozi. I recommend you the Son of God. I recommend Jesus. There is none like Jesus. There is none like Jesus. Ngicela ukurecommenda, akekho ofana naye, akekho njengaye. Uyamukelwa uJesu ahlale enhlizweni asebenze impilo. Ngicela ukudlula ngase ngithi the second stage of a priest must be an intercessor. A priest must learn to pray. I'm trying to explain to us why prayer is quintessential and pivotal. It is simply because umuntu okuthandayo nothandana naye, uma ningaxoxi, uthando luyaphela. Ngibezwile abathanda nawo bethi amen. Umuntu omthandayo nokuthandayo, uma ningaxoxi noma ningabonani, uma ningaxoxi, kwenza uthando luphele. Uma nixoxa noma ningabonani, kube ngathi niyabonana, ngoba i-conversation brings him or her from wherever she may be to where you are. So if the conversation can keep you going without seeing each other, how much more with the Jesus you claim to love? So prayer becomes a communication mechanism that pictures you before him and him before you. Ukube abekho aba-online khona bengizoyixoxa ngabantu abathandana bekude. Manje ngiyanisaba online, niyajajana. So uma nithandane nahlukana a distance, naphila ngefoni, sometimes nidlula abahlala ndawonye, ngoba abahlala ndawonye ba-ignorana ukuthi akukhona nje usekhaya, kanti ongekho ekhaya, let me check on him, let me check on her. So for the fact that you want to keep the communication clear, kusho ukuthi uyacabanga ngaye naye uyacabanga ngawe. How much more the Jesus we claim to adore, to love and to worship? So prayer then is an art of communicating with the unseen lover in the person of Jesus until you feel his presence where you are. Naye akufile lapha khona. Meaning when you pray, there is no distance between you and him. The distance is only prayer. So the lesser you pray, the more the distance. The more you pray, the closer the distance. So I want to recommend again prayer. Prayer then becomes an art of negotiation or negotiating. Makunento exakile that money can buy, that relationship can provide, your knees can. If you can go to your closet, uzincengele, I want to submit namhlanje, uyancengwa, uyafunwa, uyalanjelwa, uyomelwa uNkulunkulu. uNkulunkulu. Unayo i-tendency yokuzifihla ngathi akathandi kanti ukuvela, kanti uyafuna ukuvela, ushoda ngongambiza bese ethola i-reason yokuvela. He takes pleasure in hiding himself and he takes glory when he reveals himself. Ngamanye amazwi, ukuzifihla kwakhe akazifihlela ukuzifihla, uzifihlela ukufuna bese yazambula. Manje ke uma sothi uyifihlile, ngeke simfune, ngeke sibe na. Watch this, watch this. Amakhosi onke awathandazwa adunyiswe engekho. I will take for instance eyakwaZulu, inkosi yakwaZulu, noma nihleli niyilindile, anikwazi ukuyihaya, niyithandaze, niyintuse ingakafiki. Nilinda izivele nembongi yayo, bese niyaguqa nithi bayede ngoba seniyibona. Lena yethu ivezwa ukuhaywa. Angiphinde, eyethu iyaba sendlini ingabonakali, kodwa the more niyihaya, the more idabula izingubo zayo, the more niyiphakamisa, the more ifuna ukusho ukuthi "I'm in the house." The more niyincoma, the more ithi "I'm here." So when we don't give him the praise, singaqeda icawa singayizwanga, kanti bisendlini, ayidlanga lutho, yahamba ilambile. Iyaphakanyiswa inkosi, iyadunyiswa inkosi, iyatuswa inkosi, iyabatshazwa inkosi, iyaphakanyiswa inkosi, iyabongwa inkosi, iyazukiswa inkosi. Abanye bathi kuyo umuhle, besivela ngobuhle. Abanye bathi uyababazeka, ivele nezibongo. Abanye bathi ungcwele, besibhinqa ubungcwele. Abanye bathi unamandla, besibhinqa ubukhosi. Abanye bathi nginguye, nginguye, besivela ngobukhona ba. Iyabongwa. Kemehesikathabahasa. Inkosi ishoda ngabantu abangayincoma, besiyajangaza phakathi kwayo. Inkosi ishoda ngabangayiphakamisa, besiba ingagamela. Ishoda ngabantu abangathi uyababazeka. Iphasuthekeba ekabayaneneya shabalabadabayakhabahasa. Oh! Kabandri hasia. Ey'ntweni zonke inkosi engazenzela yona, lena ayikhona ukuzenzela, ijabula mayenzelwa. Khuna mahasikete. Ngizocela nje ababili abathathu ngebeke bayi-athabhahasuke thembi namasondelo ngibalabalabakethethobashata vimba athengami andokobashata uyababazeka wosana liba athema ingamakashata apa ivelebekezuka kabahata ena mayanda lababashata bayanya kiziti bahasidia shada balabadeketeka mahasai. Oh! Oh, na, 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 na. Oh! Wamuhle! Wamuhle, wamuhle, wamuhle Jesu, wamuhle kimi. Ligabadolosina liethebele eteba. Oh! Yehla Moya oyingcwele, sebenza lapha ke. Usebe animikhatha kwama sithi yehla Moya ke ye. Yehla Moya Oyingcwele. Singasho sonke kayi-one nje, ayi-one. We may be seated just for a minute. Now, in intercession, then, the Holy Spirit is paramount. Ngoba he stirs and instigates prayer within you. Since we don't know what to pray for and how to pray, the best thing we can ever do is to associate with him who knows how. But the best way to attract the one who knows how is to pray. For him to tell us, we have to pray. Ukuze simazi ukuthi unathi, we pray. Ukuze asondele kithi, u-attractwa umthandazo kuyena othandaza kithi ngathi. So Moya plays a voluminous role, in fact, a role far by par to have us pray an effective prayer. Let me continue by saying to everyone, ukuthandaza kwenza wena, kwenziwa uwe, ugcine khona kwenza wena. Prayer is the ability to do you as you do it. Mawufuna into ekwazi ukwenza umuntu, umuntu mayenza umthandazo. Mhlambe asiqhubekeni, asiyekeni lapho ngoba ngifuna sibambe lokho kubili mhlambe, then we pray. It's gonna be long after this. The third stage of an effective priest, ilokho esikubiza kuthiwa i-trustee, i-guardian. Ku. Exodus chapter 7 verse 1, uthi uNkulunkulu, rather, I'll come with that one as I close. Let me skip that one, but let me put before you ukuthi the third stage ye priest, you become a guide and you become a trustee. It means then uNkulunkulu engakwethemba, since God is never busy, but it's saying akwethemba qhubeke nabanye, azi ukuthi abanye bazonakwa wuwe. All right. Okay. Uthi ku-Exodus 4, "I have come to set my people free." Kodwa along the way uthi kuMose, "These are your people." Athi, "You and your people." Ishintshe nini i-ownership ekubeni abantu bakho wehlele bona, sewuyajika ubanikeza mina? Uthi kwi-level okuyo ngakwethemba ngabo ngoba wethembakele. Ngicela ukukubuza, ngoba ungathembekanga njengawe, you are not faithful to yourself, will you be faithful with us? Uma unganikezwa izinto zethu, ngeke niphelele kuwe, ngoba nezakho awuzazi ziphi kumanje. Ngeke ludle zethu thina, sikhuleke singafiki. There is a level in your Christianity when God and where God believes in you as you believe in him. Kuba uyena othemba wena more than wena uthemba yena. Akunikeza abantu, athi, "Usibanibani nosibanibani under your custody, ngiyamshiya. Whatever you do to them, nami ngiyavuma." All right. Kuvamile uNkulunkulu ukuthi akunikeze first mhlawumbe umndeni wakho. Wena wabona uJosepha eba trustee in the family and became the first to be rejected. Kuyenzeka abantu othunyelwe kubo kube yibona abadayisa wena, kanti bayadinga phezu kwawo udinge bona. But I want you to know ukuthi as a trustee you must have a forgiving heart, ngoba labantu othenjelwe bona ngenzeka bakulimaze, uthi ube nomona, usunikezwe ngisho into zabo. uJosepha wathenjwa ngeGibhithe, weza ne-idea ezosave abantu bonke kuze kusave u-Israel. He became a faithful man in his post. Ngicela ukukubuza, can you be God's trustee? Can you be a guardian to others? Lingakwethemba na izulu, lilale lithi makukhona umlambo lento izokwenziwa? With no resource, it becomes a resource. I want to draw to my closure by letting you know, if you can't give God a platform to exhibit his pomp, his pristine, his grandeur, then he will make you a platform. Uma wena ungamnikezi, uzokwenza na. When God makes you a platform, normally he takes from you. But when you willingly submit to be a platform, he elevates you before men. Bambone kuwe, bangaboni inhlupheko. I'll say it again. If you refuse to be God's platform, God will use you and abuse you as a platform. I'm not sure ukuthi uLazaro wayethini ngoJesu, kodwa ngikaze ngimuzwe efakaza. All right. uJesu wabona ukuthi lo ngimethembe ngami nane-relationship, kodwa akakhulumi ngami, angivele kukhule yena. Let me make him a platform because he failed to prepare one for me. Wamphutha impilo, watshela abantu akafile, lokufa kusikhona, lokugula kusikhona kokufa, okokuthi anginike i-platform angincishe yona. Waze wangcwatshwa kanti kufunakala i-platform. See how strategical this is. Akangcwatshwa any other time except kunomkhosi kwa-Israel, and 2 kilometers, rather 2 miles from Jerusalem to Bethany. Abantu bezizwe bahlangene, le announcement izofika ukuthi ufile umngane kaJesu. Hayi ngoba kufanele kunqaba ukulethi iplatform. Kwafanele kwenziwe iplatform. Umngcwabo wakhe ube iplatform. Wavuswa ngoba iplatform useyiprovide ngokufa kwakhe. All right. Oh, nanti indoda izalwa ingaboni, yakhula ingaboni ingamnakwe muntu until uJesu nabafundi bayibone. Abafundi babuze, why was this man born blind? Is it because of his sins or the sins of his parents? Platform is created. What do you know? Kuze kuvele ukuthi I can and I come from God. Wamvula amehlo ngoba sekukhuluma abantu. Sometimes when he creates a platform, uzoyeka abantu bakhulume ngesimo. Ekukhulumeni kwabantu bese yavela. Are you willing to be a platform or to give him a platform? The last part of being an effective priest is what we call, asifundeni Exodus chapter 7 verse 1, bese siyathandaza. Exodus 7:1, please. Yes. UJehova wathi kuMose, bheka ngikwenze ube njengoNkulunkulu. Babake uJehova wathi kuMose, ngikwenza ube njengoNkulunkulu. KuFaro. Thank you. Ishiye kanjalo. Kune dimension esivala ngayo in your priestly life where God makes you God, where God depends on you. Normally man depends on God, but there is a realm, a dimension where God depends on you. Uthi ke, bheka Mose, as disadvantaged as you are, ungingiza nje kuhlekwa ngabantu, kodwa kuFaro ngikwenza uNkulunkulu. UFaro will not even debate and talk about your stammering problems, ngoba uze nenye kuye iproblem yangempela. You come as God. There is a dimension in our Christian walk, in our priestly life, where God makes you God. Uthe encwadini yamaHubo, Khabazela, ngathi mina ningonkulunkulu, kodwa nifa commonly njengabantu, ngoba kaniziqondi in the dimension of being God. Ladies and gentlemen, I want to weakly you and cajole you to a level where you realize I'm not just umfana kamkhaka Khabazela. I have a dual citizenship. I am a God, though I'm a son of God. Kule dimension where God calls you God and God believes in you and God depends on you. Aya. Ngibone uJoshua elwa in the level of being God, wathi alingashoni ngoba uNkulunkulu salwa. Lamilanga alinandlebe yokuzwa, kodwa lamuzwa. In the level of being God, he spoke on earth and the sun stood still. Angiyazi distance between the heavens and the earth, rather between the sun and the earth, engenza uJoshua akhulume emhlabeni, iphimbo li-escalate, li-echoishe to the sun. Angwazi amandla sephinjeni abamba ilanga lime, but I believe without a shadow of doubt ilanga leza uNkulunkulu ekhuluma lama. There is a level. Onke amacala benginawo wangihla eya zonke izone benginazo wa. Obonga ngani? Oh, hey, ngingenalutho, kule dimension ngibona umprofeti and there shall be no rain until I say so. Akathi kuyoze kusho uNkulunkulu, uthi according to my word imvula iyoma ngisho amazolo. Wakhuluma esemhlabeni uJehova, wabamba imvula esezulwini, ngoba God has spoken. Waphinda wathi until I say so. Ngambona egibele entabeni, efake ikhanda phakathi kwemilenze, wayesethi, "Gehazi, hamba obheka." Wathi uGehazi, "Angiboni lutho." Wathi, "Ngibona ifuliza." Wayesethi kumuntu ke, "In that cloud there is a heavy rain." Immediately and there is a heavy rain, yangena imvula efwini, ngoba kwi-level akuyo ubiza into ey'ngekho njengezinto ey'khona, ubiza ingabonwa size sibonwe, uwisa iy'ndaba ey'mile zibe i-level. There is a level where we become God. Sithi nakho kuvuka ke na basha Simba. Kule dimension engini-invitela kuyo sidla okubulalayo, sithi some more, sinyathelo fezela bangasenzi lutho, sihamba phekwe inyoka singasenzi lutho, singene enkathini abathakathi siphume singenalutho. There is a dimension niyabayangane. Yebehasukaba. Hey! Ufika umprofeti eShunem. Kwathi umama waseShunem, "What I see, this is the man of God." Kanti akanamntwana, wathi ngicela ngena ahlale ekhaya, kanti ubiza i-dimension. Le dimension yavele yathi kuye, "By this time next year you shall have a child." Let me show you something. Kuyaziwa ukuthi ubabona ekhaya udlule estagini sokuthola abantwana. Le dimension ayangayo activate ubaba, oh, kukhishwa isifo ne-age. Yavele yakhuluma ekamereni yathi, "By this time next year." Waphendula umama emnyango wathi, "Don't lie to me, oh man of God." Kanti akakhulumi no man of God, ukhuluma le dimension. Yasho yamrelease umntwana i-dimension, athe pha kwavuleka isibeletho, kwa-activateka i-seed kababa, yazala ingane. There is a dimension lapho into ezi-natural zingenamandla kithi, lapho imithi. abathakathi ingenamandla kithi, lapho iqalekiso zingenamandla kithi. I invite you to a dimension. Kule dimension isithandaza kusuka igwala eliwuPeter lithi makuwuwe dimension ngibiza ukuthi angize. No normal man can walk on water, but I need to hear it's you. Yasho dimension yoJesu yathi into engizenzile nokwenza ongaphezulu wozo. But nangu uPeter, kusiyena uPeter ohambayo, he is in the dimension of being God. Wabeka unyawo wahamba, bamangala abantu. Kule dimension izinto ekuthiwa ngeke siyazenza. Kule dimension okuthiwa it's impossible with man is possible in us. Kule dimension kuvuleka iminyaka evaliweyo singavulanga ngakhiye. I invite you, Souls Harbor, there is a dimension lapho iletha kadokotela ethi une-cancer, i-cancer iyabaleka. There is a dimension bathi une-AIDS, i-AIDS iyasha. There is a dimension Merabayana. Asithandaze ngalamazwi. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Baba, Baba, siyakuthanda. Nangu umshado waseKhana, ba-invite umama, bakhohlwa i-dimension. Yavele i-dimension yafika. He is invited kulomcimbi kanti aba-invitanga umuntu, balethe umuntu okhuluma izinto sibonwe, hayi owenza izinto zenzeke. Waripota umama kuphela iwayini, wasetshela abantu noma yini ayishoyo, ngoba izenzo zalobaba isemazwini. He is powerful in his word because as he speaks, it happens. Wezwakala lo baba ethi landana amanzi ngeyimbiza zokuwasha izandla. Abangambuzi ukuthi sadinga iwayini, waletha amanzi wes ngama-container okuwasha izandla. You are undermining us. Amehlo abo ayibona i-dimension, akangawathandazela wathi khanini ninike lo muntu oseva iwayini. Wathi mayephuza akatshelwanga ukuthi la manzi avele ey'tsheni, ngoba sekukhuluma i-dimension. Waphuza, wabheka umkhwenyana, akababheki nalaba abamnikeza iwayini. Wathi yemkhwenyana, wenza ngani ukuthi kuqala umshado uzuphela iwayini lakho liklasi? Umkhwenyana wacabanga ukuthi i-budget ise-right, kanti uzenze sufficient ngokubiza i-dimension engalenzi process ilifemente elikhuluma emanzini kushintsha ama-taste buds. I'm not sure ukuthi kwashintsha amanzi aba yiwayini noma kwashintsha ama-taste buds, baphuza amanzi kwayiwayini emlonyeni. There is a dimension that supplies your scarcities. There is a dimension that knows no lack. Kune dimension engicela kuye when God has trusted you as God, athi ngaye. Kodwa ngifuna sithandazela. Kufika uJesu. eJerusalem umcimbi uba 3 days and he got exhausted and dehydrated. Walamba, wafuna azoyidla kangayithola. Wadecide ukuya emkhiwaneni. Wawubona njengomuntu uhlaza, wafika umkhiwane walandula Hayi Nkosi. kuthi ngihlaza ubala, anginalutho, kanti umkhiwane udonsa idimension. Wakhuluma kuwo nawo, wathi ngoba kufika idimension wayincisha ukudla, akusophinde kudle muntu kuwe now and forever. Kwezwa abantu ngoba umkhiwane awunandlebe. Ngiyabasola bamuzwa bambe behleka bethi lo mjidi uvamile ukusho izinto, namhlanje liphambili, kanti idimension. Hayibo. Within 24 hours, I'm done, kwezwakala uPeter ethi, "Hey Jesu, lo mkhiwane okhulume nawo besicabanga ndlela izolo ukhulume nawo waresista, uthi kodwa namhlanje amazwi owasho kuwo ase visible, lento seyibone kusukela empandeni sekuze kobonakala ngaphezulu. Ayiboliswa ukuthi ayikho emanzini, kufika idimension ewukhipha emhlabathini uhlezi, ewubolisa usemfuleni, ewushisa ilanga lingashisi. Kwaphela i-future produce ehlahleni, qedwa idimension ekhulumile. Ngoba ngithandaza, ngifuna ukukhuluma phezu kwemithi etshalwe kwathiwa ngayo, "Your family will not go anywhere." Ngifuna ukumemeza kule mithi, ngithi mene mene tekeli ufarsini, ngithi ayibole from the roots besivela kwabayitshalile, ngoba kune-dimension ekukhuluma nento engenandlebe zizwe. Ayikho into engeke ikuzwe, depending on the dimension, depending on your level, depending on your posture. Ngisho ne-migraine engenaphilisi oyidlayo ingahamba, depending where you are standing with the Lord in your dimension. Funa ukukuncenga kule dimension, you sacrifice your life for the dimension to live. If you still want to live, this dimension will not live. It does not coexist with you, ngoba izokwenza ushiste iphambene. Kufanele uvume ukuhlekwa, kuthiwa useyagula, kanti i-dimension yenza into zayo. Awukhathele na ukuphila ordinary? Awukhathali ukuphila njengabantu? Sifuna uku-invite kule dimension. Le dimension-ke iba more attracted to prayerful lives. Hallelujah. Iyamthanda umuntu ohlala hlala azikhohlwe, akhumbule uNkulunkulu, Hallelujah. ize isondele. uJoshua mayeqeda ukubhubhisa iJericho kwi-dimension akuyo, wathi, "Let no man rebuild Jericho." Kodwa yolakha i-foundation, yolakhela phezu kwe-firstborn, amagate yowakha phezu kwe-lastborn. Wafika uHiram, wathi uzama kwiJericho yakhe i-firstborn, mayibeka i-foundation, i-lastborn yakhe ebeka amasango, ngoba i-dimension ikhulume nomhlabathi. Le nto eshiwe emhlabathini yaphila, yalinda noma ubani ozokwenza contrary. Wathi uyenza lo ngoba enemali, kwadliwa i-dimension. There is a dimension, ngiyakuncenga, le dimension ifuna uzikhohlwe enyameni, uzikhumbule kwamoya. Manje inkinga yethu sonke sinenyama esithanda ukuyinesa. Hey, Nkosi yami. Icompete nale dimension. Le dimension kufanele kufike lapha wona ozikhohlwa khona, uvumele yona iphile. Ma usafuna ukucoexista, iyancipha emntwini, wanda umuntu, bese kuthiwa awusimthembe kanje, wenze nje, usuke wafuna ukuvela, kwancipha i-dimension. Ufuna ukucela, angazi noma ngiyakuncenga, cela ukukucela, le dimension ifuna ke uze ngathi uyazilibala kancane nje. Sothandaza manje. Ngifuna Ngifuna uthandaze ngale ndlela ofuna ngayo le dimension. Futhi uma ungayikhathalelanga ungakhathazeki. Le dimension ifuna ngathi ngabe uyisilinyana. Ngibona abanye begijima benyoka kufikele lapho khona ethi anginandaba na girlfriend yami esontweni, ngifuna i-dimension. No, angibuye lapho. Anginandaba nokuthi ngubani status la, my status, the dimension. If I can have it, then I live forever. Hallelujah. Hayi Nkosi. Ewe, kunjalo, kunjalo, ewe. Kunjalo, kunjalo ke. Thina sithi ewe, kunjalo, kunjalo ke. Kunjalo ke, kunjalo. Ungenzela i-favor, ufuna ukushiya ne-aftertaste yale dimension. Cela ungivulele inhliziyo. Ilabana bayana. Elele bayana ba. Cela nje uvule kancane wenze i-room. Bawuthanda usuke phakathi kwabantu. Find your own corner. If you can, awubashiyi abantu bangahle bakukhiphe ordinary. Find your space if you like. You can go on your knees if you like. You can bow Barak in this altar if you like. Ungahamba hamba kule ndlu mawuthanda uhlale. Kodwa kune dimension that has been dissipated, dispersed from. Hey, hey, hey. Ooh. Ooh. Abantu abakwazi ukukhuluma ngesilimi elokubayekela basho ngomoya, abakwazi ukusho ngolimi labo ngiyabavumela ene bekho Afrika membrele sudabada kamarele ikabali adele. Nemeya. Semani, Semeni, Nemana. Shonana Mania, Nemene. Ribaba Sika Talaba. Ora Maka Shanda Baba. Sihlwithe njengo-Enoki, sihlwithe Baba njengo-Elijah, sihlwithe. In this dimension we pray. Father, we pray in the name of Jesus. Father, we pray in the nation. In the nation. Shadadadadada. Merabalados. Ukufisa kwethu, Baba, ukuba njengo-Enoke, sihambe nawe, sihambe kuwe, sigcine singasekho kukhona wena. Draw us closer to a dimension where sicwila kungaveli thina, kuvele wena. Thele emoyeni wethu, sihambe siyilambela, siyikhalela, siyifuna, siyicinga, siyinokhela, siyikhalela. Ungasiniki ukuphumula nje nesizwe lamazwi, sihluphe ngale dimension. Ungasiyekeli. Wena wabona uPaul elunywa inyoka enomuthi, kwagcina kufa inyoka, kwasinda uPaul. Ah, Nkosi. Sicela le dimension. Siyithandile, siyithandile. Jesus. You seduced us with the dimension. Siyayifuna, siyayifuna, siyayihalela, iyona nto esiyifunayo. Dileliyalele, siphe, siphunyele ngayo. Hallelujah. Siphunyele ebusuku, silele, emaphusheni, emsebenzini, ey'koleni. Let our church never be the same again. Ngisho indonga esikhonzele kuzo azikhalele dimension. Hallelujah. Azisimangalele masiphila ordinary after this word. Hallelujah. Father, we in Jesus' name. Ukhona yini othi ngicela ukuzinikela kuJesu? I need Jesus. Zama, please borrow me my wallet, sir. Cela wena ofuna uJesu ze altare immediately. But I must be born again. Thank you, sir. Uma ngekho zawo, cela sonke sikhiphe umnikelo as if sesikule dimension. Sikhiphe umnikelo as if sikule dimension. Unganikeli kule dimension obukuyo, nikela kule uyikhalela. Bathi ngakubamba le dimension noma ungasafuni, ngakuyeki. Ngathi ngakubamba, uphuphe yona, udle yona, ucabange ngayo. Inkonzo ekuseni ngo-9 iyangena.